Hawu kudla phela bekufanele bayibonele ngoba phela nami bengibekelile njengentuthwana nentuthwana iyacosha lokhu ibekelele. Yeah, but ma abantwana bakhe abakwazi ukuthi bayibonele. Hayi ke mntanami kukhona ngibekelelile. Bazokuthola ukudla. Sokungcono kuwena ma, ikuphi okungcono? Ukuhlala ethaveni noma uhlale nezingane zakho ekhaya? Ekhaya. Ngcono ngihlala ekhaya ngoba manje ethaveni ngibonile nami ukuthi imphumela ayikho mntanami. Imphumela yini ubukanisa nina kade sengikhulile nami sefune ngihloniphe. Ngithatha igxathu yokuthi sengumama-ke manje. Sesiphele isikhathi sokuthi ngohlala emathaveni. Amathaveni vele awangifanele ukuthi ngahlala. Wawukuphi manje thambe bezothatha i-fridge ne-TV bewukuphi? Ngabe ngisematshwaleni bekuyiphuzela bandla ngazi. Okay. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dla ngamandla ezulu. Ngumngwenya wenkomo sovukazi Mvuleni. Ngintokazi ezalimamkhize. So today sivakashele ke ubhuti la uzichazela kabanzi ukuthi ingabe yini le esithe ngci emoyeni wakhe angasaphefumuleki. Kodwa njengoba la uzela kona lokho ukuthi uzoyixazulula alandelele dingeka usizo lutholakala. Mekuthi akutholakali athole enye indlela angase enze ngayo kodwa ke okusalayo uzobe ukhulumile uzobe ebhodlile uzoba right. So ke asike size ukuthi ingabe khamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sawona. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama lami nguMpumelelo ngwakwaNdlovu. uNdlovu. KwaNdlovu. Ubuya kuphi? Kuphi emakhaya? Emakhaya iseMgabane. Okay. Kodwa awuhlali khona manje? Yebo ngihlala khona. Uhlalaphi? Ngihlala eChesterfield. Oh, all right. So ngicela ungilandise ungiqale la inkinga iqala khona le ewuzele namhlanje la ekhaya. Ungichazele ukuthi yini le engakuhlalisile kahle, kwenzakalani, kuhamba kanjani and ucabanga ukuthi fanele kwenzeke kanjani ukuze uzoba right. Nginasi isikhathi sonke, nginalo udlebe ngizokunikeza nje nge-right. Ekhaya ngihlalisekile kahle. Ekhaya la uzalwa khona? Ya la ngizala khona. Okay. Ngihlala nomama ekhaya nosisi bami abancane ababili. Okay. Abangilandela emuva. Uwomdala? Yebo ngimdala. Okay. Abanye bafunda isikole nomama. Manje umama uyakweleta. Kanjani? Kweleta umashonisa akuthenga ukudla endlini uyaphuza. Oh, okay. Sithi kwashona ubaba nje izinto azihambi kahle. Oh. Usenesikhathi singanani ubaba edlulile? Sekuna 2 years iminyaka emibili. The time ubaba esakhona esaphila uma waye nje vele kwasho ukuthi ekudluleni kwababa kwaqhubekela phambili noma uqale emva kokuba kade kuhambe ubaba? Awuqale emva ukuthi ukuhamba ubaba. Okay, so yintsha lento. Yintsha lento. Okay. And akukho nje umuntu ongathi uyafika amshintshe akashintshi. Siphila lempilo nje since kwashona ubaba. And nasendlini sevela afike angapheki mina sebheka ingane ekhaya. Ngithenga ukudla akasupport. Okay. Ngiyaphela ukudla endlini koleta nomashonisa. Nami ngiyatohoza ngishayela iUber. Okay. Yakabani imoto? Imoto. Akuyona yasekhaya? Akuyona yasekhaya. Okay, okay. Yo. Lo kulandelayo noma laba abakulandelayo ubashiya kangakanani? Mhlawumbe ngabe sebehlakaniphile bayabona ukuthi kwenzakalani ekhaya noma lo mthwalo nje ubhekana nawe kuphela since kuwena omdala? Basase primary basebancane. Oh, bancane kakhulu ababoni lutho nje. Yebo, basebancane. And yonke into babhekwe yimina ngoba kuyenzeka ngithi ngisemsebenzini kanti umama akabaphekelile ekhaya mama. Okay, and primary phela kuyashesha ukuphunywa. Baphuma esikoleni sebeyagoduka bafica ekhaya abathola ukudla. Yeah. And yaphuza ubusuku bonke, fika endlini sesilele. Bangumsindo, buko makhelwane asithethise. Yeah, sengikhathele nje uyena. Okay. Manje sengifuna ukwazi kuyena ukuthi lento yenziwa kanjani ngoba phela nami ngiyazama imali ngikwazi ukucover izikweletu zakhe. Yes.
yena enze ezinye izikweletu ngaphezulu. Okokuqala nje uthola ukuthi ukhona amkweletayo, wathola kanjani? Mhlawumbe waxoxelwa yena noma loyo muntu wafika ekhaya la uhlala khona wachaza ukuthi ukweletwa uma kanje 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 kanje, wasithola usumkhokhela noma uma vele wakusukela wathi hayi cela ungisize la mntanami lapho nalapho ngiyakweleta endaweni ethize. Kwafika umuntu. Fika umuntu wathatha ifridge endlini. Ifridge? Yebo. Sure. Wathatha ifridge ne-TV. Shuthi umkweleta kakhulu. Yebo. Plus i-TV. Yeah, ne-TV. Okay. Bathi bazobuya baphinde bazolanda okunye mawukuthi akakhokhi uma. Shuthi ziningi iy'kweletu. Yebo, ziningi iy'kweletu. Yo. So umama esesoba-ke wamtshengisa ukuthi hayibo ifridge lakho lithathiwe ne-TV yakho ithathiwe. Senza njani? Eish. Wathini? Awumama uyakwazi lo ukuthi umashonisa ujwayele ukufika vele. So ngingekho mina mefika. Okay. Uyafike sometimes amsongele yabo. Then abuya amtshela uzobuya abuye. Shuthi ukubuya kwakhe ubuya ngikhona sethatha izinto. Futhi umama akazixaki ngalokho yena. Meke wahamba nje umashonisa vele acabanga ukuthi ley'nkinga zihambile. Yes. Uzoqhubeka nje naphuze. Wakhona imali engenayo akathenga ukudla endlini. Uyaphuza. Sure. Awucabanga ukuthi uma mhlambe yamhlumeza kakhulu le ndaba yokuthi ubaba ahambe? Ya, yena une-stress yena akakhululekile. Mhlambe abomndeni wakhe akekho umuntu oseduze naye kakhulu ongamcela ukuthi at least akakhulumele nomama. Mhlambe osisi bakhe, omancane bakho noma mhlambe omamkhulu azalwa nabo noma mhlambe ugogo nje. Kahle kahle mina ngakhulela la eThekwini. So angikaze ngivakashe before emakhaya ngibona ugogo. So ogogo basemakhaya eMgababa. Bafika nje ngemini yomngcwabo bahamba. And noma inamba bayishiya inamba bayilahla ifoni. So akhona umuntu ofikayo kazovakasha. Bayasiza nabo umakhelwane ngokusilekelela ngokudla sidle endlini. Yes. Nami ngiyazama ukuyokhokha lapho nalapho kubuye nesizokudla endlini. And nemali ayisahlala ubala. Once yahlala ubala yafika umama ithathe. Fike sedakiwe. Ekhaya. Ngasekushayeni-ke akayena umuntu onesandla esilula mase ephuzile. Ya, ngoba yena uyabulala nokubulala izinto ekhaya. And ngikhumbula kahle 6 months ago washaya usisi wami. Lo mncane. Yebo, waba nengozi ekhanda ngiphuthumisa esibhedlela. Ya. Wenzeni? Shuthi wayengawashili izitsha. Ngokungawashi izitsha waba nengozi ekhanda. Yebo, ngowashili izitsha engakhulupanga. Fika uma edakiwe amshaya. Uma imali uthe mayesoba kuyakhulumeka kodwa naye? Yebo, kuyakhulumeka naye. Futhi uyakuzwa? Yebo, angizwe. Okay. Uzoyeka. Usamthanda kodwa? At the end of the day sidakiwe. Uzwa? Usamthanda? Yebo, ngisamthanda yena umama. Uyamthanda kakhulu and uzimisele ngokuthi into eyenzakala ekhaya iphele. Akubuye lo mama lo owakho wakudala kusakhona ubaba. Yebo, ngizimisele ngoba ngeke ngikwazi ukulahlekelwa uyena futhi ngilahlekelwe ubaba. Ngeke ngikwazi ukubheka nami ingane zasekhaya singingedwa ngizikhulise. Okay. Ngoba uyadingeka kahle kahle umzali. Mina yazi ngiphatha kabuhlungu yini. Umashonisa owesilisa noma owesifazane? Khona owesilisa khona nala. Akekho yedwa futhi. Baningi. Uyacabanga umashonisa mezofika ekhaya thola ukuthi wena awukho. Khona abantwana abasanda kubuya esikolweni since befunda primary basheshe ukubuya. Uma akekho and khona amantombazana. Umashonisa owesilisa and uyakweletwa. Uyayibona leyo bhomu leyo lapha. Uma akekho uzovukela ingane zakhe zamantombazana. Mhlawumbe anele abone ukuthi akho umuntu omdala la khona abantwana. Kwenzeke yabo into esingayifisi nesingayithandi nje embi.
ebantwaneni bamantombazane umashonisa wesilisa ezofuna imali yakhe. Understand lo nto? Yebo, understand. Yes. And ezinye izinto ezikanjalo zibuye zenzeke nami buye ngisabe nje. Yes, abaphephile. Singizigadisa kwamngani wami. Bazibuya esikoleni nje zibuya nabangani bazo sihlale lapha. Yes. Then mangibuya mina ntambama Buye usudlula nabo ubathatha. Yebo. Kwenzeka nalala ningadlili and kungekho kona. Hayi ngoba nakho uthi ninqena ukukupheka mhlambe kuyi-deep freezer, ninqena ukukhipha iminyama akukho kona. Sekunalala nje nangena embhedeni kungekho lutho. Khumbula ngolunye usuku ehamba nekhadi efolini. Okay. Athi uzobuya savuka ekuseni sengekho. Okay. Hamba kwaphela ama-hour engabuyi. Silambile ukudla besinawo ugcina kuphela izolo. Kwaphela ama-hour ngazuzwa ngomunye ubhuti ukuthi uma wakho ngihlangane naye edakiwe uthi ulahle izinto, lahle emakhadi, lahle ifoni, lawa lahla khona ifoni. Nebuye endlini kodwa utholile imali yokuthenga isiphuzo waphuza. Uphuzile ukufika endlini kodwa akathenganga ukudla. Akathenganga ukudla. Salala lapho singadlile nomakhelwane babesiza lapho nezikwa. Yo, uyangwarisha futhi kakhulu mawuthi mesoba kuyenzeka akwazi ukukhuluma futhi akuze ukuthi uthini. Inkinga iqala mase wathola isiphuzo. Inkinga inesiphuzo phakathi. So, angazi ngiyakunderstanda kona ukuthi mhlambe inkinga isuke mhla kuhamba ubaba. Kwaba ukuthi akakwazi ukuyamkela leyo nto, kwaba ukuthi akakwazi ukuyigwinya leyo nto. Mhlambe mangase simtholele isikhathi sokuthi ahlale ne-psychologist phansi abhodle mhlambe anga-right uma. Because uyathembisa mawusho umuthi usoba uyathembisa kuyakhulumeka naye. So ngicela ukumlanda ke ngoba sike samfonela sixhumanile naye. Uzile ukhona but angazi ukuthi uzofila kanjani uma usuzowabhala kuhlelo. Uyazi abazali abathanda ukuthi sibaqulise, abazali abathanda ukuthi sibahlalise phansi sibabuze imibuzo eminingi bavele bathi awu nize ngathi emhlabeni nizelwe yithini, and then jikijiki mase nibone ngazi ukuthi senikhulile nikwazi ukuphinde nisihlalise phansi nisiqulise. Abayithandi lo nto abazali, kodwa asizami ukukhulumisana naye. Nakhona futhi ungamdlovi, khulume nje naye umhloniphe ngoba mdala ukuzisile emhlabeni. So cela ube nesineke sakhe. Alright. Ngiyacela uthi usisondezele ma. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748. Sheshisa, ungaze budlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. So uma uvumile ukuthi sijoyine abe nathi and ngiyathemba ukuthi inkinga engenza ukuthi ziyamshaya ubhuti ngenzeka zixazululeke. Angazi mhlambe ezoxazululela namhlanje, mhlambe futhi ngenzeka zingaxazululeki namhlanje, kodwa kona ekugcineni kosuku niyazi zizoxazululeka. Sabona ma kunjani? Ngiyaphila mntanami njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani, ushadeleke wabani, nanegama lendawo la usuka khona. Mina nginomthandazo wabamtshali oshadele amaSimola. Masimola. Yebo. Oh okay. Uyamazi ubhuti enhle naye? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Ingane indoda yami, umkhonyana wami lo. Yena bekade-ke hlala naye kakhulu. Okay. Nanokuthi ubaba nje bashiya emhlabeni, bashiso ubaba ubethanda kakhulu abafazi.
abafazi bebathanda Oh, Nkosi yami. Nami bengekho into ebengayenza phela nami bengikhonzela ukuthi ngoba nakwenza nje uhlukumezile kakhulu baba lezi ngane kanti badla sashada kukuhle kungekho ngane kukahle kumnandi ngize ngene ezintweni eziningi nje uye le ndoda le bese ngikhathele bakithi Ima-ke mhlawumbe uyazini ukuthi singabe sikubizele njengoba uqala ubuchaza isitori kuse-8 ukuthi ngiyazi njengoba kukhona umntanami nje uzochaza lona lolo daba elivele nami wasibamba-ke wasibamba ke bengivele ngifuna into ezongisiza bakithi ukuthi ngiphume kule nkinga engikuyona kwamina ngisayifuni le nto uyayibona inkinga kodwa ingane ngeke zihlupheke ngumzali kufuneka abe isekelo sey'ngane zakhe yes uma ngabe manje umzali engaselona isekelo esebhizi-ke sengumashonisa sebhizi notshwala iy'ngane engasaza zizophila kanjani zizoqala ziba amaphara ingakho ngikhetha ukuthi-ke isizile-ke ingane-ke azofaka-ke la Okay. So njengoba ebhalile kuhlelo akekho right ngempela futhi and sengaphezu kwakhe ubhuti ungichazelile indlela isimo izinto zenzeka ngayo ekhaya and worried kakhulu ngawe uyakuthanda kakhulu uyakuthanda and ukubona kubalekile ukuthi yazini lesi simo ngivele ngisisukumele ngoba uma ubengekho nje ubaba esakhona kwanele kwasuka nje ubaba phambi kwamehlweni awu uthi uma washintsha waba omunye umuntu waba nje sekunenkinga eziningi akathenga ukudla uthenga izinto eziqondene naye iziphuzo zakhe ezithi yena unomashoni uyakweleta uthe bathatha ifriji bathatha ne-TV wathi wamtshela ukuthi bayabuya futhi basazothatha okunye ngoba lokho abakuthathile bekuwukuthi kufanele ubuyise imali kodwa akwenzekanga. So ubhuti yonke lento le njengobhuti omdala ekhaya uyayibuka nje and yamhlukumeza kakhulu and unovalo because ingane ezimlandelayo zamantombazane uthe ukagadise kamakhelwane sometimes adlule mesebuya emsebenzini adlule nazo eseyigudukisa sebeye ekhaya bonke ngoba unovalo uyasaba so akekho right ngaleyo nto leyo so uyacela bandla nkosami ukuthi angazi ukuthi ngasolveka kanjani lento le but akekho right so ngicela ukumnikeza ithuba lakhe akhulumisane nawe akubalele nengingakubalanga ke mina yakhe njengoba kade ngikhuluma manje nengingakubalanga akuchaze ukuthi unovalo lwani nani uyacela ukuthi ushintshe kuphi nakuphi so ngicela ukuthi ukhulumisane naye ma ngibize lana uba ngifuna ukulungisa izinto ekhaya ukuhamba kwakho uye ethaveni unyamalala usuku lonke akungiphathi kahle lo ngiyazama futhi nokukhava imali zakho ozikoletayo komashonisa uyathola usaqhubeka awungisizi nalokho uyaphuza so njengoba ngikubize lana bengifisa ukwazi ukuthi manje wena uzokwenza njani kulesi simo engibhekane naso mntanami ngenkolo inhlonipho ngizozama ngizoyeka konke lokho nalezi dokfele bengiyidlala ngidlalela njengoba kuDisemba njena ngidlalela ukuthi vele izinto lezi zibuye zonke zizobuya zonke ngiyaxolisa ngakho konke ngikwenzile nami ngenzwe isimo sababweni ubabweni bengihluphile bo hawu namanje nje ngiphumule lapha ekhona kodwa ngizozama ukuthi ngishintshe konke kade awusho njalo ma hayi ngeke ngisaphuza manje utshwala sengibiyekile-ke manje usungifake endaweni enkulu ngizophinde ngongena kanjani futhi hawu ngeke sengizoba ihlazo phela bazothina umakhelane nangoDisemba ngizoba ngeke ngisaba ihlazo mntanami ngiyaxolisa ngeke ngisaphinde ngizokuthi sengizomphisela ngibe umzali othembekile ey'nganeni zami uyathembisa ma ngiyathembisa bantabami ngiyathembisa kakhulu ngeke ngisakwenza okubi and futhi okunye nazo izinto lezi abayithathela ama-TV kuzobuya abantabami kuzobuya ngizokubuyisa khona nje manje ngomhla 15 nje ngizobe sengiholile le madlana yami khona imadlana yami phela engiyifihlane nengingayazi khona la uyibeka khona khona le mali yami manje mali oyibolekayo komashonisa yona ngisemphuziswa abangani bami phela nami suke sithi angiyothatha-ke ekweletini ngoba phela abangani ababefana mfuneke ngifake mntanami okay ukudla endlini ukudla
Hawu kudla phela bebefune bayibonele ngoba phela nami bengibekelile njengentuthwana inentuthwana iyaqosha lokhu ibekelele. Yeah, but ma abantwana bakho abakwazi ukuthi bayibonele. Hayi ke mntana kukhona ngibekelelile. Bazokuthola ukudla. So okungcono kuwena ma, ikuphi okungcono? Ukuhlala ethaveni noma uhlale nezingane zakho ekhaya? Ekhaya. Ngcono ngihlala ekhaya ngoba manje ethaveni ngibonile nami ukuthi imphumela ayikho mntana. Imphumelelini ubukanisa nina kade sengikhulile nami sefune ngihloniphe. Ngithatha igxathu yokuthi sengumama ke manje. Sesiphele isikhathi sokuthi ngohlala emathaveni. Amathaveni vela wangifanele ukuthi ngahlala. Wawukuphi manje sambe ezothatha i-fridge ne-TV wawukuphi? Habe ngisematshwaleni bekuyiphuzela abandla ngazi. Okay ma, awucabanga ke mangabe kuthiwa wayengekho ubhuti ngaleso sikhathi kwakhona ingane zamantombazane. Kufika umashonisa ezolanda izinto afice izingane zamantombazane. Afice ingane zamantombazane ekhaya and abona ukuthi akekho umuntu omdala ozovikela lezi ngane lezi. Kwakufanele kwenzeke kanjani? Hayi lapho Because ubungozi bungaphezulu kwamandla. Kunezinto eziningi ehleze zenziwe manje ezibhlungu abantu abadala abahlukumeza abantu abancane kakhulukazi abesifazane. What if kwakwenzeka into embi ekhaya boyobe usikhaveni leso story umntwana umbona usuhlukumezekile but awukwazi ukubuyisela izinto emumva. Angiyalibona ke photha ngempela ukuthi So angaze ke kufike lapho ma. Yabo angisho akwenzekanga. yebo. Ngiyacela ukuthi kungaze kufike lapho sidalo nje. Kungenzeki ngoba umntwana uyoblame wena ukuthi bowukhona kodwa ungekho. So ngiyacela uhlale nabantwana bakho umntwana wakho lo akakuphoqi akakukhombi and akakushayela umthetho futhi ayikho indlela angasakushayela ngomthetho ngoba uyamzala phela uma wakhe. So akakwazi ukutshela ukuthi enzani ngasiphi isikhathi but uyacela nje ukuthi kuhlaliswane kahle ekhaya yonke into ibe yinhle ubathengele ukudla njengoma wabo nje kulalo kudliwe ekhaya kujatshulwe kungakhali umuntu ungaduki bangakwazi ukuthi unyamalele washonaphi bangangqongqozelwa futhi omashonisa bezothatha impahla endlini ngenxa ukuthi uyakweleta and awukhokhi ucela nje ukuthula nje ubhuti kuphela endlini nanesikhathi somndeni nihlale ndawonye unganyamalali uhambe uyophuza. Ngiyathembisa ngeke ngisakwenza konke lokho ebengikwenza ukubi nami ngiyabothi umntana ngiphathe kabi ngizahamba ufuna amatoho ngikhona mina ngumzali kunami bafuselile kulelo zinga ngiyaxolisa kakhulu umntana mengisakwenza uChristmas olesihleli nani nawo umhleli 16 futhi olesihleli nani ngizonezela uChristmas wami umuhle nawo 16 futhi sibusisayo sikhumbule nalosuku lababa phela awuba usalikhumbula lo suku kodwa sikhumbule nosuku Into lababa engicakayo kuwena ma ufika uthembise nakomashonisa uthembisa kanje kodwa angafezi bakhokhela imali yabo kodwa angafezi nasendlini awusasicabangeli ukuthi silale singadlili zona uhambe wena usuku lonke ubuye sowudakiwe uxoshwe emathaveni kumele kufonelwe mina ngizokulanda udakiwe shaya abantu emathaveni ubukanisa nabangani bami phela uma bengibhedela fune ngibashaya ngibayeke bese bengibhedela ngoba phela mase ngasababoni kahle befuna ungenzani bengizoze ngibashaya bose sebengibhedela phela bese ngibashaya nekhaya akusingashaya vele make ngaphuza kona hayi kuphi waboma ngeinyawo ngampela ngoba lubo bakho bengazi kahle ingakho begijima ukuhamba leza indlela zakhe engakho ngakhetha ukuthi ngcono ngidala noba ngenisa okunye eceleni kodwa kulelo phutha lami ngiyaxolisa-ke mntana ngeke usaphinde ngibone nje sobona kanjani thina ma ukuthi awungeke uphinde ukwenze lokho uzobona ukuthi ngabe ngisaya emathaveni ngihlale nomndeni wami okay shuthi ma noma angasendela i-location siqhamuke nanoma inini sizohleze sikufica ekhaya noma ngingafuna noma inini bantu abami nomnini ma nasebusuku sifica amabhodwe ecebezela okutshengisa ukuthi kade kuphekiwe la kwadliwa kwasutho konke kufanele ukuthi kwenziwe ngumbama uyakhola ngizokwenza konke kusukela uyamkhola uma esukwini nje ngizokwenza sethembisa kanje uma ngiyaqala ukubona esho kanje okay sekhululeke kanje utshwala nje hawo ngihlukene notshwala ke ugcineni nje mawuphuza utshwala wenkosi sami ngihlukene labo nabangani bami zobatshela phela laba bangani bami bangitshela phela uma bengaphuzile ngeke baze bangifune kulungile sengizobatshela bangani bami sihlukene ngebuye siphinde ngesihlangana ngezami zahlupheka okay so uzosendela location
Yebo. Nanini sothushuka. Sifuna ukubona ukuthi nilala endlile yini. Njengoba ethembisa kanje sifuna ukumfica ekhaya uma njalo. Ngizokwenza konke lokho nama-TV la thathe ngizokubuyisa Uzobuyisa. abantu bami ngizobuyisa. Uyathemba ngisho? Next week nje khona nje next week Okay. nje kuzoshesha konke. Bazobona nabo nokudla futhi hayi ngizokulala. Okay. Nginazo ney'tembu futhi engiyifihlile mina. Ngulo mama ofihlayo. Oh, Hhayi, okay. ngiyafihla mina. Kuzodliwa makulo December noJanuary kuzodliwa. Hawu, nangoJanuary bazoya esikoleni bazogqoma futhi ngizohamba ngiwathenga nje ama-uniform mhla. Mina ngazi-ke ma ukuthi umuntu uma ekhipha isithembiso uyasifeza. Nifike matabami nomini. Ningafika nje Okay. ningizumise nje ningasho nokusho Yes, ngeke size sisho. Ngizomphoqa nje nomntanami ukuthi konke lokho asekethi ngiyakwenza ngizokuyeka ngoba vele akufanele kona kuyiphutha. Nami ngangenziwa isazelo sokuthi mushiye umnyeni ubevela ade kuhlupha athi vele ukhiphe usize kanti usize ulenza more. Bengazi matabami ngiyaqondisa kakhulu ngengibeni. So uyalamukela uxolo lwama. Hayi ngiyalamukela. And kwakuthiwa umxoleli nje ubuza ubuqondeni. So ngicela uxolo uma ugeza inhliziyo yakho igeze iwashe. Because umzali phela umzala awazi ukumshintsha uzikhombela ukuthi hayi mina ngifuna ukuzalwa yiloya cha nangu uma uzalayo awukwazi ukujika lokho. And uyathembisa ukuthi na kanjani indlela zakhe zizoshintsha kuzoba right ekhaya. Kusazokuba kuhle nisazophinde nithandane njengomndeni kuphela. And uma uthembisile wathi ngoDisemba nidla kahle manje. NangoJanuary wathi vele kuzoba uthanda nento ebeyifihlile. Abazazi bona mina ngiyafihla mina. And sothushuka sizofika nanini. Ngifihlile nje lo ngizomkhiphela futhi mase ngizombona la. Nothi mase nifika ngithi nayi ngiyibala. Yes. Ukhona wona lo 2000 engifihlile nje. Akekho waziwa yimina. Ukhona kodwa lapha endlini kodwa abawubonanga bona. Ngiyawazi. Ma ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ngiyabonga nje ukuthi usihloniphe sibancanyana ukhulumisane nathi ngeindaba zomuzi wakho ngingangeni mina kodwa ngiyabonga nje ukuthi unginikezele isineke sakho sakhona ukukhulumisana ngiyabonga ngiyacela ukuthi ukuthembisile ukufeze ngiyacela Mbuke lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi sigcine kuphi uma sithe singakaqali nanokuthi simchazele ukuthi ubizelweni wavela wahlala phezulu kodaba okusho ukuthi vele enhlizweni yakhe bekuvele kukhona ukuthi ingane yami ayikho rice la ikhona kakhulukazi lo ubhuti lo omdala uyabona ukuthi yini eyenzakalayo seyakhona ucabanga ukuthi okay lokho akufanele ngabe kuyenzeka ekhaya lokho kuhle mekwenzeka so sesingahlala udabeni nizwele nani wabo ma ebevuma ukuthi okay lalela ngiyazi ukuthi sokhuluma ngani la so uthembisile mina ngiyathemba ngoba ubhuti mesisuka la uzongisendela ilocation yasekhaya and akukho kude mayethi uhlale eChesterville seduze kabi singafika nanomnini ngifuna ukwazi ukuthi ngifuna njengoba uma ethembisile ngifuna ukubona ukuthi kuyofika kuphekiwe and bayongiphakela futhi ngiyodla nabo mina ngikugimbayi mina ngiyithanda ukudla mina ngiqabu mina ngiqabi ukudla ngoba nje la ngizodla noma kuthiwa imphuzo noma kuthiwa nothi sigwaqani nesijingi yebo esethanga ngizodla so mbuka lapha ekhaya kuyabonakala ukuthi engazothi baxolelene yonke into izoba right ekhaya ngiyathemba mina siyofika sifike sidle na njengezinye ingane ngiyacela usungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyithanda kakhulu bye you